uzosenzela introduction bazalwane abasemshayeleni izandla abasemshayeleni izandla. Hallelujah. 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 Umile njalo siyabonga Baba, siyabonga uNkulunkulu wethu. Mendaya khasa kene mehande yoshalasa ipresenda manda yikhalaza
kalana la basia la babaseke. Ribakamoshi kalasia. Mandai kalasia. Librasikete ya la saka. Mandai. Ilasita ya. Monai kalasita ina. Yahweh. Mama zonke zifanele. Jesu, hallelujah. Ngiyangithanda ukuthi mangimela phambili into yokuqala ngiyenze ukuthi ngibingelele wena mfowethu siyabonga. Ngoba mangingasuke ngiye ngento eyala ngizosuke ngingasabingelelanga. Ngivamile-ke ukuthi ngigcine ngikhohlwa ukubingelela ngenxa ye-excitement. Hallelujah. Ngizimela ngaphambili bazalwane ukuzo-introduce nje phambili. Bazalwane igama lenkonzo esihlanganise la. It is called the Matters of Faith. The Matters of Faith. And I'm so delighted ukuthi uNkulunkulu wenza ukuthi yenzakale lenkonzo uqala unyaka. And if anything that you have prayed for kulo yenyaka to achieve it ingenzakalanga, awuzublame umuntu but yourself. If you've attended the service enjengale, I'm going to I'm assuring you. Ngoba ngizothi mangihlangana nawe ngelinye ilanga mangithola isikhathi ukuthi ngikubuze ukuthi konje ngo-2022 ubuthe ufuna uku-achievani kuvimbeni. Hallelujah. I guess discuss ukuthi kuvimbeni because uthi omunye obhala kahle uthi I can do all things through Christ who strengthens me. Hence ngithe mangizama ukuyichaza le nkonzo yangachazeka kodwa into engiyireceive emoyeni wami yabekeka kahle ukuthi uNkulunkulu let us go back to the drawing board first and acknowledge ukuthi we cannot do anything without faith and love. We cannot do anything uma ngabe sihamba singamkholelwa yena. Akukho la esizofika khona noma singathi siyaqala siyahamba ngenxa yokuthi ukuhamba kwethu kuqala ngokuthi si-acknowledge ukuthi yena uzoyenza into. Nanoma ngabe yini esiyikhulekele kodwa okokuqala before siyikhulekela siyamkholwa na ukuthi uzoyenza. Hallelujah. Because uma singaqalanga ke ekuthenini simkholelwe then sikhulekela. That is why it's incwadi yamaGalatiya uma ngabe ngibamba kahle ithi because faith cometh by hearing and hearing the word of God and ngaphandle kokuthi kukuze kuzwakala izwi likaNkulunkulu kukhona kufanele kuthathunywe ukuba yokhuluma indaba ezinhle. Now if you approach him without faith Nkosi yami bese tobhala kahle ngicabanga ukuthi uJacob athi if faith without deeds it is dead. Ukholo olungenazi zenze lufile. Kunento engene abantwana bakaNkulunkulu yokuthi uma sesikholwa sikholelwa ukuthi fanele sihlale sonke izandla as long as sikhulekile as long as sikhona endaweni kaNkulunkulu but into esihlulayo ukuthi we fail to act upon what we need to do. So uthi uNkulunkulu angisho leyo nto leyo akumina ozoyisho leyo nto leyo ukhona uNkulunkulu amgcobile ukuthi azofika la afika isho leyo nto leyo. Hallelujah. Akumina kodwa ngithe mangikhuleka bebekhona ebengifisa mhlawumbe abanamagama amakhulu ukuthi hayi wozoshaya ncebo kodwa uthi uNkulunkulu no akho ncebo ezoshaya nangumuntu ozoshaya ngoba into engiyibekile of this time and this season nangumuntu ozoyethula kuleli banga lamanje. Hallelujah. Uzoyizwela nje nawe masefikile kungasho mina. Hallelujah. Okuningi ke bazalwane ngizocela ukuthi kwamanje siqhubeke ngohlelo but uNkulunkulu uzosisiza bengiphumela nje ngaphambili to acknowledge abakhona phakathi kwale ndawo acknowledge bazalwane. Hallelujah. Egameni likaJesu lo mzalwane lo sisithanda ngicela ume ngenyawo. Baba umnguni uma kube kuthiwa bengifisa ukuthi ungazi ukuthi sengisebenze kangakanani kuNkulunkulu ngisetshenziswa uNkulunkulu ngabuza lo yamzalwane uzokutshela uzakutshela lo yamzalwane sisuka kude naye bazalwane ngisasebenzela eBoxburg Hyper khona umfundisi esasikade sishumayele naye we had the privilege ukuthi sisebenzise i-boardroom
isikhathi selunch sokuthi sishumayele khona. So nami ngafika ngizokhonza kodwa ngagcina sengiyi-co-pastor. Umfundisi engekho kodwa uNkulunkulu wenza imanga phakathi kwaleyo ndawo. Bazokutshela kunabantu